Bona izinsizwa zakithi masikhuluma ngendaba yegrosa yasendlini. Indoda ayizenzeli ima ubaba sekhaya, umuntu wasekhaya awuzenzeli igrosa. Iba nomuntu omethembayo. Yabo, iba nomuntu omethembayo ozokwenzela igrosa wasekhaya. Hayi le ndawo ukuthi manje wena usuzocheka usuzosesha neziliphu, yabo. Abuye nazo umama wasekhaya. Uyazi ukuthi umuntu masedolobheni kumele ahambe usuku lonke eqhathanisa, yebo lonto. Usuku lonke eqhathanisa ishebo, impuphu, yonke leyo nto leyo into yasekhaya. And futhi nakhona ungamnikezi imali ekalekile ngoba vele into seziyabiza. Into seziyadula bafethu ey'tolo. Ziyabiza, so akumele engabe mama wasekhaya mawumnezi imali yegross uthi-ke suzobuya manje suzobuka ngisho neziliphu. U-check ngisho 50 cent ufuna ngisho nalesela ngisho ngafaka u200 ngaphezulu ukuthi maseqeda ukuthenga okanye asengakaqala ukugrosa qala edle suthe ngoba lukhulu uhambo azoluhamba engena isitolo nesitolo qhathanisa ama-price. Into seziyabiza, akukho kushibhile. So mawumnika u2000 noma u5000 uzofika umthethise ekhaya uthi wasuphatha izinto ezincane kanjena imali eningi kangaka, kanti isizathu izinto seziyabiza, konke kuyadula, akukho kushibhile. Uyabona yonke into seyaba imali. So into ebalekile nje ukuthi nje asingakwenzi lokho ukuthi sibahlukumeze ukuthi umuntu mawumneza imali yegrosa bese uyabuya futhi wena uzocheck indaba eziliphu ukuthi imali nesele, imali nesebenzile, unikeze nje imali wena futhi engagalekile ngoba yonke into isiyabiza. Futhi ifahla mhlawumbe noma u200 ngaphezulu ukuthi edle ehlise nje nangesavana ngoba kwena ishwama le iyabiza. Yebo lonto leyo, yabo. Bese emva kwalokho uma sumnike leyo share, emva kwalokho lena ezosala-ke usuyobona ukuthi wenza njani, yabo. Ngoba once waqala ebar ukhohlwa, yabo. Njengoba inyanga iphelile nje once waqala ebar wakhipha 100 rand kupheliyana imali. So gcina sewujika ngale emva kwebar ukhala lapha, khala iy'nyembezi ey'bomvu, imali siphele yonke ekhaya ungenzanga lutho, yabo lonto. Danko, indoda mayengazenzeli igross yenziwa umama wasekhaya. Singabongoqo.